queen zenu zihamba zitshontshe emasantini namathathu. Ungazifihli. Hey mama, hey. Vela la. Hey, akubona susa leso sandla sakho. Susa leso sandla sakho. Uzophinda phela. Bayatshontsha uzenza islay queen nyana. Saleso wethu angazi ukuthi umthathephi nalomfana. Bazotshontsha la. Ngiyathanda ukubingelela abalandeli baleli page, citha ulike, ushare, uphinde ucomment wakho, hlela subscribe noma ukufollowa lona leli page lakho. Nansi-ke ivideo etrendayo kwinkundla zokuxhumana nasemapejini agobhoza iy'ndaba. Kubonakala nje iy'ngane ey'ncane, umfana nentombazane, ukukholakala ukuthi bayathandana. Bathi-ke bebentshontsha eNelson Mandela Square ezitolo, benza into ekuthiwa i-shoplifting. Okade bavidorize sebebanjiwe. Bafakwa nozankosi nje babona la evidweni bafaka ozankosi. Bakhona ke labo ke abasigxekile isenzo sokuthi bavidorizwe, kodwa khona ke abathi hayi impela kumele bavidorizwe abantu abasuke benza okumbi, ngoba ke kuyaqwashisa phela kumuntu osuke engabazi ukuthi babuye ke benze obugebengu. Nokho ke isenzo abasenzile laba sivela manje sevideo, kodwa ke uma usubheka kahle ivideo endala le, ivideo endala I think mhlawumbe yenzeke lento lena enyangeni eziwu4 ezidlule. Umuntu ade uploadile ke le video le uTKG njoba isitrenda manje. Hayi cha bakwethu, uhulumeni yakakhela izingane amathuba omsebenzi, ngoba izingane ayisebenzi ihlele emakhaya, ezinye zifundile, ezinye zinamakhono njalo. Ngicela ukuthi ulike leli page, phinde ufollowe, akhohlwa njalo ucomment uma ufuna ukucomment ufaka wakho umbono.